Sithando sami, I'm sorry. Uyazini? Yaziphi? I-client efonayo. I-client yiphi? Lalela sithando sami. We Sina 6 months mina nawe sithandana. Sithando sami ukuthi we deal. Ungazothi sithando sakho sokunuka la ungidakela. Sithando sakho ini? Awunangane wena. Awunangane. Babe, it's not what it's. Awunangane wena. Ungazothi baby ngazi baby ini la. Yini ke yakho? Now, you know it very well. Okushuthi into ohamba uyitshela abantu le ukuthi unangane ona baby mama. outside ubhizi ubhebhebhe nakanangani. Ayikho kanjalo sithando sami. Kanjani? Ngazongichazela udoti mina. Shuthi mina ngisikike sakho mina. Wait, so wena Awume na uthini wena? ngikhuluma nawe. Ngithi mina What it seems like. what if yena unomuntu wakhe then wena uyibaby mama? Unomuntu Asathandana. Baby, cela ungamlaleli umuntu onaye lapho. Lalela mina sithando sami. or isithembu yini? Isithembu sami butwami. Yini inkinga yakho? Ayikunelisi. Babe, uyangenelisa like you know it very well. Hayi vele ayiqhubeka nayo vele selingicikile lakho yabo. No, baby. Lalela. Qhubeka ayikho into soyilungisa.